Sanibonani bakubukeli, ngiyathemba ukuthi niyaphila namhlanje. Namhlanje sisemondlo, sizobeka usisi wethu uMphile esikhonyaneni. Lana ngimena uMama Malinga osonta eBedside. Ngizocela kodwa ukuthi azazise ukuthi umama udlala liphi iqhaza ebandleni. Ngiyanibingelela abalaleli. Lo okhulumayo umama uMalinga eBranchini yaseBedside. Umama umdikonikazi uMalinga eBranchini yaseBedside. Siyabonga mama. Mama, namhlanje asihlangenanga ngendaba ezimnandi noma ne-event emnandi. Sizobeka usisi wethu obesazi ukuthi uyasiculela, usisi wethu besikhonza naye, usisi wethu ebesihamba naye kule ndlela yokukholwa. Futhi ngiyazi ukuthi thina siyintsha sishayekile kakhulu kanye nabantu abadala. Sicela nje mama ukuthi usinike amandla ngoba siyezwa ukuthi amandla awekho, sila ngobuhlungu, kodwa nje sicela ukuthi mama nje ubuyisele ithemba kithi. Usuku namhlanje alukho mnandi, kodwa engingakusho kule nkundla le kaMphile engicela nje ukusho entsheni, kakhulukazi entsheni ngoba intsha uMphile, ngicela nje ukuthi kunezwi elithi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu, nihlome izikhali zikamoya, ngoba uma uyikholwa uyadinga ukuthi uhlome izikhali zikamoya ukuze uzomelana namaqhinga kaSathane. So nje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu aniqinise, asiqinise nje sonke siyibandla lesikhonyana. Ngathi nje uNkulunkulu engasisiza lokhu suku namhlanje simphelezele kahle udadewethu uMphile. Lithi iBhayibheli, gcineni babusisiwe abafayo kodwa befele enkosini ngoba imisebenzi yabo iyobalandela. Ngiyethemba ukuthi umsebenzi uzohamba kahle. uNkulunkulu uzosifaka.